Angiyazi ukuthi ibizwa ngani lento yenzakala la. Angiyazi ukuthi ibizwa ngani lento yenzakalayo la ngoba manje le phone engazi inkinga isefonini noma inkinga kumina ngimhlophe. And even yesterday I was complaining about the same thing. I don't know. I don't know. Basi ngimhlophe. Nasi ngibuke mangibheka eceleni. Indaba mengibheke ngala ngibemhlophe. Ngoba ngala ngimhlophe. Mangithi. Sanibonani guys. Sanibonani magani makhaya. Lehlanu namhlanje. Sanibonani guys, I hope you guys are good. I'm well. It's still very much in the morning. Thank you Sanele for the gift. It's still very much in the morning. Hey. Guys, ekseni kanje like sekumele ngiblock umuntu ngoba ngijwayela kabi. Like angikho happy kodwa. Guys ninjani? I hope you guys are good. Mina ngiyaphila. But angikho happy ngokuthi ngimhlophe la. Ave ngikuthanda bakithi. Ngiyabonga wemahle. Namuhla asithengi sizoshela kuphela. Wey! Hlangana Zulu. Nangu uZulu efuna ukungibulala. Guys ngimhlophe, what can I do? Nangibona ukuthi ngimhlophe kanjani? Like and worst part angifakile I-filter. So I understand ukuthi indaba ngimhlophe kanjeni. And even yesterday I was complaining about the same thing. Ngimhlophe ngathi ngicobha iPons. Hi Lisa. Ngiyathemba ukuthi uyaphila sano zami. Light. Oh, light ne esuka from outside. Yo yazi yakhanya kambi ke kodwa manje ngathi ngimhlophe bo ngathi ngiphelelwa igazi. It looks wrong. Angizazi mina ngimpofu kanjena ngathi phila santo fake. Ngathi phila santo fake nje. Khona umuntu osesendele request ofuna ukungena uLisa, I'm sure isende ngephutha. Ngiyambona ukuthi usende ngephutha. Guys ninjani ekseni? Our weather is amazing in Durban. Nani niyazi Durban is the warmest place to be, okay? Durban is the warmest place to be. The weather is amazing. Igashisa. The cars are moving. It's Friday today. Ulihlanu namhlanje. Ukuthi wena udecide ukuthi akusibona ulihlanu. Ayike okwakho ke lokho. Kodwa kumina ulihlanu ukuthi empilweni uphilisa inqumo zakho. Nami nje isinqumo sami lesi ngisithathele ukuthi hayi cha namhlanje ulihlanu nje.
Angikho happy ngendlela mina sengikhanyisa ngayo yazi. Yeah, at least ke akube nje. At least akube nje, but manje inkinga ke ngizokhathala la ukubamba ifoni. Well guys, if it's your first time joining my live, hi and welcome here. If you're new here, my name is Philasani Ncamo and I sell cars at Halfway in Devon Central. My number is 071 006 6001. So if you are interested in buying a car, you can just take my number and contact me. I sell all brand cars. I sell all brands. I sell pre-owned cars. I sell brand new cars. I do trade-ins. I also sell demo. What car are you sitting in? I am sitting in a Toyota Corolla Cross XR hybrid XR. Toyota Corolla Cross hybrid XR. Nama leather seats. Iplanned kakhulu le moto. Inkinga yami nayo ke ukuthi guys, yabo lezi moto ezintsha ezine technology, like advanced technology, you literally have to figure everything out by yourself. Kumanje ngifuna ukusondeza isitulo phambili and asondezeki because le moto le yabo, I don't know if you guys are going to see the images. Yabo siyanyuka. Siyanyuka. Oh, yabo. Phinde sehle. Ay guys, South Africa sesinenye technology manje bukani. And then mafuna ukusondeza phambili ngemlana. Mafuna ukusondeza la. Yabo, you guys in workshop? No, I'm not in a workshop. I sell cars. Car dealership. Noma ubuzo singase workshop in Durban, then yes. Yo guys, hey, so thina mase kuyithi sithenga imoto guys izobe seziyi-driver ngiyantshela bukani nasi. The technology that is in these cars now is so insane, but I love it because it's very convenient, you know. It's very convenient. Lento leyo ukuthi manje kuzomela ulokwe. Nyabo nje. Nyabo? Hayibo guys, ayichashe ngeke. Technology really is taking over, hey. Umuntu yophapha late. And worst part le moto engikuyona wekazi isebenza ngishona ngogesi camangani. So if kuwukuthi mhlambe like bunganakile petrol yakhe yakuphelela isasendleleni, it can take you for up to 60 kilometers. Isebenza ngogesi. Cabangani nje. Mina ngiyanichazela. Azikho kodwa la eSouth Africa eziyi-driver. Mina ngisho ukuthi zibe khona la eSouth Africa eziyi-driver. Ha! Kavele ngibona ukuthi it's over, kuphelile. Zikhona, hayi ngeke flexa esudlala ngathi. Guys, niyazazi nina lezi moto eziyi-driver seke nayibona la eSouth Africa. Angikhulumi mina ngokuthi mhlawumbe umuntu ahlale kanje bese eyastedela steering kancane bese imoto iyaqhubeka ihamba. Hayi. Ngisho mina imoto ezoyi-driver nje, like ikususa from point A to point B. I-driver yona. Ngisho imoto kanjalo ke mina. Ngisho imoto kanjalo. Ukuthi mhlambe like ngizofaka ama settings la ngithi ayingihambise endaweni ethile. Mhlambe ngizothi it must take me to where nje. Mhlambe ngoba ngila ngase YMCA ngithi mhlambe ayingihambise eFlorida. Omoda, hi boy, omoda yi-drive. Omoda doesn't drive itself, babe. It has a lot of cool features, but cha ayikakwazi ukuyi-drive ntombi. Ayikakwazi ukuyi-drive. Iyenzani omoda? I-omoda guys ine-voice command, so uyakwazi ukuyitshela ukuthi hi Omoda, please open the sunroof. Hi Omoda, please close the windows. Hi Omoda, please do this. Hi Omoda, please do that. But ayizi drive.
mongenayo i-payslip wenza njani ngomuntu onjalo? Umuntu onganayo i-payslip simconsiderisha as umuntu o-self-employed. So wena uzosenda i-ID yakho ne-license ne-lokhunch ne-bank statement ka-6 months if ufuna uku-applyela imoto, if ufuna ukuthenga imoto. Wena sizosebenzisa i-6 months bank statement yakho ukuze so-check ukuthi uya-afford yini ukuthenga imoto. Kuyiphi imoto eyi-driver? I-Chery, i-Chery ayi-drive. Do you guys know that Chery and Omoda kuthiwani yihlobo ey'dukeleni? That's like you buying the same car with just a different brand, because it has all the features that Omoda has. Nayo voice command, nayo if ufuna, well, the only advantage about i-Chery ukuthi nama leather seats yona, but nje it's the same car, same features. Mhlampe ke sekungahluka amalitha, engine nazo zonke lezo zinto lezo, but le feature le abantu abaningi abayithandayo leyo ukuthi uyakwazi ukukhulumisa imoto uyitshela ukuthi hi Omoda, please start my engine, nana. It's the same shit. It's the same. Yafana. Afana. Also, which car also has voice command? J-Cool. Yeah, J-Cool. If you go on my profile, you're gonna see I posted using a J-Cool. Le moto kuyasho ukuthi isebenzisa ugesi. Yazi inezinto ezenzakalayo la engingayiqondi. Ngikuthola kanjani kephi? Ungathatha inamba yami bhuti wami, nayi inamba yami 071 006 6001. I-location yami it's in Durban. Ngase McDonald's, ngase YMCA. If kuwukuthi awukho eThekwini and ungathanda ukuthenga imoto, siyakwenzela i-delivery noma sikulande la okhona when you get your car. Sikulande mhlawumbe ngosuku lakho for your delivery. We fetch you uzolanda imoto yakho kanjalo. But if you're too far, maybe you're outside of KZN, nakhona, not just in Eastern Cape, because the Eastern Cape kuseduze is like 4 hours away, I think. Umuntu ose Eastern Cape kulula ukuthi simlande, yabo. But for example, uma use Limpopo noma use Mpumalanga, that's quite far, so we make plans for delivery. We make plans for a delivery. Well, you know. So you can just take my number and then we can talk. Yo, mkhuhlane guys, awufuni ukungiyeka. Hey, ayicashe mangiyazi into engizoyithini le. I think usuphenduka i-COVID-19. I think i-COVID ibuyile, ayikho phela into enje. Ayikho nje. Alright, ngisesitenga ngizokusendela ke into zami. Alright, bhuti wami. Ungathatha nje inamba yami, sisukile uthi ngiyifake futhi. Ungathatha inamba yami ungisendele uWhatsApp. Qhamu ufike ususenda nje because angithi uthe uyayisebenza, so uzongisendela i-ID, ungisendele i-license, bese ungisendela i-bank statement ka-6 months, bese uyasho ukuthi okay, ngifuna imoto kanje. Or if you don't have an idea ukuthi ufuna imoto kanjani, I'll be more than happy to assist you in deciding. But wena okwakho ukuthi ungitshela ukuthi i-budget yakho ithini for monthly installments. So mangabusho ukuthi i-budget yami phila sande u-4.5, ngifuna imoto encane, sengiyazi ukuthi okay ngakufaka kwi-Grand i10 ngoba ubudget u-4.5, so i-Grand i10 can be less. It won't be more than 4.5. It can be less though, or it could be exactly 4.5. Wangicala ukhanya laba bathanda uZulu. Sebeyabuka. Nakuba ngi-live ngiyadonsa inganza kwethu. Angidonsi ngisho ngo-diesel. Ngiyadonsa nje. Kwanawo diesel usuphelile. U-diesel kudala waphela. Bona ke manje sesiyadonsa nje. Sekuyinto yokudonsa nje, siyadonsa. Asadonsa nango-diesel. Sekudonsa thina uqobo. Amandla aphelile. Saze sakhathala ezweni. Saze saba tired. How much is a starlet installment?
So currently we have ama-starlets awu-2 here on the floor. I-starlet esiwu-manual isiwu-229,990, which means you're looking at paying plus or minus 4.2 to 4.5. And then we have i-starlet esiwu-automatic. Bolo! We have i-starlet esiwu-automatic, and it's going for 279,990. So you're looking at paying 5K. I can't give you like an accurate figure. Definitely because if you're applying for vehicle finance, different banks, different interest charge. So kungenzeka ngithenge imoto eyodwa nibe babili but nilokhu njani. Inkinga it's that balloon payment bandla. I-balloon payment inkinga kanjani sithandwa sami? Ungicacisele nje like ungichazisele ngokwazi kwakho noma ngeunderstanding yakho, and then nami ngizokuchazela ngeyami understanding. Uthi na yindaba uthi balloon payment iyinkinga. Sawa. Eh? Have you seen my tripod? No, you took it yesterday from me. Ask one of the gents. How? That is so rude. Blue color. Yes, so rude. Ish. Nalaba bathenga imoto nje. Compliment nje. Mina nawe siluke umkanye kodwa sowuthuse sinje. Indaba zokuba ne-afro yabo nje i-afro is waste of time. Yabo kuthiwa uyithatha ngendaweni yami ngabu right. Mawuzosilanda ikhona yini imali oyikhiphayo mawuzosithatha nge-installment. Siyabonga Sunshine ngama-gift. I can't let me just give you clarification. So I'm sure if ubuza uthi khona imali oyikhiphayo ukhuluma nge-deposit ne. So guys, i-deposit it's not compulsory for everyone, you know. It's yinto esuka kwi-bank. Mina mase ngikusendele i-application ngisho ukuthi nangu sibanibani ufuna uku-apply ufuna ukuthenga imoto kanje. The bank is then gonna give me feedback ukuthi okay siyam-accepta usibanibani, let's say imoto u-350,000 siyam-accepta but due to u-1 no-2 no-3 ngeke simkhokhele u-350,000 ngqo, yithina sizomkhokhela u-300,000 bese yena ezigcwalisela ngo-50,000 mawukuthi uyayifuna imoto. So that's when we then require deposit if kuyinto kanjalo. But if mina ngikasubmit application i-bank li-approve application yakho deposit ayidingeki, asikho isidingo sokuyikhokha. Usungayikhokha ke wena if ukuthi ufuna ukuyinciphisela installment sakho monthly installment, yes you can, but it's not like ukuthi into ekumele ikhokhe wonke umuntu ukuthi mhlambe there's a standard price ukuthi if uzothatha imoto kumele uzokhokha imali kangaka. No, it doesn't work like that. 7.5 to 8 ungayithola imoto. 7.5 as in umholo wakho noma 7.5 as in if ufuna ukukhokha leyo mali monthly. Ngoba mina umuntu nje mina engimsizayo if ukuthi uyasebenza kumele kube at least uthi uhola imali ngawo 7.5 kuya phezulu if ufuna ngikusize. 7.5 nakhona 7.5 uyalokhu njani. Anikwazi yini ukunegotiate nimunike ngawo u-300k? Like ushola ukuthi like u-50,000 uphume from the dealership kube i-dealership ekukhokhela wena lo 50,000 bese wena uyaqhubeka ukhokhe installment sa 300k. Like is that how you are saying it? Noma mhlambe mina ngikunderstanda ngendlela wrong, like clarify la lokho ungazi ngikuphendule mhlambe into wrong kanti wena ubuchaze something else. Uma uwa wakhokhela imoto kahle waqeda sufuna enye, does that put you in a good credit score? Yes, it does. Everything you do njengesikweletu
has an effect on your credit score. So kungenzeka ukuthi mhlawumbe imoto wayikhokhela kahle wayiqeda, but amakhadi akho awakhokheli kahle, you miss some other payments, ama-account akho azabe in areas, mhlawumbe uthi befana ukhokha 100 rand ngenyanga kuze kube khona inyanga wefana usukhokha 800 yabo ngoba lezi zinyo zeqile. So yonke leyo nto leyo inomthelela ekuthenini i-credit score yakho iba yinto kanjani. I hope I'm making sense. That's why ngiyaye ngisho mina ukuthi if uthatha i-loan, mhlambe kuyi-loan mele ukhokhe 1000 ngenyanga bese futhi unekhadi laka Ackermans mele ukhokhele 50 rand ngenyanga. Musa phela ukuyeka ukukhokhela ikhadi laka Ackermans. Qhubeka ulikhokhele. Ngoba uzoyikhokhela i-loan uyiqede bese mina mase ngidraw up i-credit profile yakho. Ngidraw up i-credit profile yakho. Bese ngiyabona ukuthi awuka Ackermans awukhokhi kodwa nayi loan ubuyikhokhela. That means you're not a reliable customer. Kanti how does negotiating work? If it's 350k and get maybe I have 320k animnika umuntu. It depends. It depends Tano Sam. That depend about njengoba ngihlele I need you guys to understand ukuthi there are a lot of factors that go into negotiating a deal, you know. You need to have a good credit score and a good credit profile. You need to never have any missed payments. You need to be a person who's a good standing in terms of affordability. Yabona into engishoyo. If kuukuthi vele i-credit score yakho mhlambe let's say ubuno 612 ngqo oclean ongena extra lutho ongena nje 612, obviously it's not going to be easy for me to negotiate a deal for you ukuthi bekususele u30,000 wonke. So a lot goes into negotiating for a deal. It's possible khona, but now again, like give me something right that I can work with, you know. Angikwazi ukufika ngikulwele bank ukuthi bekunikeza imoto ube une credit profile, mhlambe your credit profile wakwaba mhlambe unama missing payments, let's say awu2. And then bese ngiyanegotiatela mina bank ngithi hayi no ngiyacela mnikezeni. If ngifuna no cash out, no, we won't. We won't. I-cash deal ke iyona ayisebenzi kanjalo. The only deal ekwazi ukunegotiateka i-deal ene-bank. But u-cash deal imoto mayo 350k nje ukhokha 350k. Unless if it's an aging vehicle, you know, like let's say imoto esikade yahlala e-dealership. Mhlambe sina more than 60 days ihlele e-dealership, mhlambe ayithengwa, ayinankinga njalo. ayinankinga yikho uthi nje mhlambe like akekho umuntu interested ukuyithengeni bese uyafika wena usho ukuthi ufuna ukuyithenga usho ukuthi okay ngiyayibona le moto ukuthi 350,000 but mina ngino 330,000 singakunikeza phela because obviously not we also looking to take away stock, you know. It's something that works like that. But angeke nje ukuthi imoto esanda kufika mhlambe brand new car bese wena uthi ishiyazi ngoba le moto u330 mina ngifuna ukuyithenga ngo310. Yeah, you can. You can either get a 7-seater noma uthenge one of the small cars, bo Masterlet kanje, ama Kia Pegas, izona imoto abantu abaningi abayisebenzisayo lezo for Uber. Do you disclose kumuntu ukuthi the vehicle is aging? There's no need. There's no need because it's not like it's aging as in it's not like isinkwa. Like for example, yabo if ngithenga isinkwa namhlanje eSpar, mhlambe best before date yaso ithi ene mhlaka mhlambe best before date ithi umhlaka 18 yabo bese kuba ukuthi sekumhlaka 23 mina sengifuna ukusidayisela umuntu leso sinkwa. Obvious fanele ngimtshele ukuthi yazi lesinkwa sesidlulele idate yaso, so kungenzeka sibe nesimele sifani noma kungenzeka sibe nemold yabo into kanjalo. Like it's like ama noodles mina ngingawathenga ngwastorish endlini yami efike umngani. Yes, exactly, Sunshine. It's not being driven. It's just that ibihleli a dealership for a long time. Fana nama noodles. Usimangibeka ama noodles ekhabetheni, ayikho into ezokwenzeka kuwona. Azohlala nje ama noodles ngeke zenuke, ngeke kuzokwenzeka ukuthi azohlala nje. So, if ngwadla after 2 weeks, it's going to be the same as ngwadle on the day I bought them.
So that's the difference. For you as the customer, it doesn't affect you in any way. It only affects us as the dealership because it means there's a lot of stock. You get what I'm saying? I hope I'm making sense. Yabo? Kufana nomuntu odayisa inwele mesebona ukuthi yazinenwele eziningi la ezingathenga uthi ngifake kwi-sale, afake kwi-sale ufuna ukukhipha istock. Hayi ukuthi inwele sezi wrong. Azikho wrong, zi right. So guys, if you're looking for a car, njengobhuti nje la ushilo ukuthi yena ufuna imoto azosebenzisa for Uber, sinazo imoto ekanjalo, very reasonable imoto futhi ezokusavela no fuel. Just take my number 071 006 6001. Because ma umuntu odrive Uber uyifuna imoto ezokumoshela ipetrol, awuyifuna imoto ezokudalela inkinga. Kumele uthole nje an entry level car noma u7 seater owazi ukuthi ngeke uzikumoshela upetrol. Ungathathi imoto ozothi nawe masu ubali take home yakho ubone ukuthi we ngathi nje ngisebenzela upetrol la, you know. Even if uyayithenga ke guys imoto, if you buying a car, please make sure ukuthi uthenga into that is within your means. Well, obviously you can't buy something. I think, do I have an urban cruiser? It was sold last week, the one based in our live flow, but I can definitely get it for you if you go to your idea. You can just take my number, text WhatsApp, we do an application for you. If umuntu awuza no cash manje athi ufuna a particular car and ninayo niyamnika same time. Firstly, I was ukufika no cash, like cash on hand, you know. You can't bring your cash on hand like istaki semali. You have to make a payment ebanki bese siyalinda leyo mali ize reflect ngakuthina bese mase reflectile leyo mali, we have to do licensing for you. You can wait, yes, you can do it all in one day, but like it's not gonna be like manch, but you can do it in one day. We need to do licensing for you angithi uzokwazi ukuphuma nemoto. Imoto kumele ithole number plate, imoto kumele ifakwe andigama lakho, yonke leyo nto le licensing, ama documents, kumele usana ama contracts, kumele wenze kumele sikunike logbook ngoba imoto kusuke sebe yakho. Yes, you can definitely do it all in one day, but I would advise ukuthi like even if imoto ufuna uyithenga ngo cash, consult no salesperson umtshela ukuthi I'm looking to buy a car, ngifuna uyithenga ngo cash na imoto engiyifunayo. Usend imali ukhokhe, salesperson wakho akwenzele yonke into, akulungisele imoto. If ukuthi ufuna smash and grab emawindini, if ukuthi ufuna ilokhu nje igraphene, if ukuthi ufuna undersea, like khona ama extra features guys emotweni onayo i-choice yokuwafaka wena. It's not compulsory, but you have a choice. So into yami yokuthi ngithi you need to communicate with the person osuke ekudayisela imoto is so that naye ezokubuza yonke leyo nto leyo. Ungathi masufike la usuyilindile imoto bese kuba ima ngiqala ngikubuza ukuthi uyathanda yini ukuthi sikwenzele usmash and grab emawindini akho? I don't know car. So even if you're buying cash, just communicate to make things easy for you and for the person assisting you. Kade ngiyozama awuhambe futhi uyoyizama ubuyi kusasa lokho kusaya ngifuna usirate leyo mali. Wazi wamuhle sisi ngiyafisa ukuhlangana nawe ngenye ilanga. It's gonna happen. It's gonna happen. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Kaba kwazi kanjani uhlangane nami ngoba mina ngihlezi ngithithizela mina la eThekwini. Hi sisi malini installment se7 seater. Ka depend mama ukuthi yipi 7 seater. Khona i7 seater iToyota Ramien yona i359,990. So monthly installment yakho sibuka la ko 6 to 7,000 depending on the interest rate oyinikiwe. Khona ne7 seater iTriber i249,990 yona you looking at 5 to 5.5. Anjalo. So when if you have a specific one that you wanna ask about, like maybe you can just a family car. If yes, kuba malini. Yes, we do have a family car. It depends on which one you're looking for. Honestly, it depends.
It depends on which one you're looking for. We have all family cars. A family car is an SUV. Even Leng Nami, it's a family car because it's an SUV.